Masibulise sibhoti sembukeli ngalentsasa umhla wesine kweyomqungu ngoku ke aselele lo xesha lokuba kuvulelwe imfuyo ityhalwe nathi ke kwelethu icala emva kokupheka nokugcada selele lo xesha lokuba silungiselele kophula uvimba wethu ufike kuni kaloku usaqhuma ingilona lo makathathi wakho ncamle kule mbiza yanamhlanje ivuzisa izinco ndiyaxelela igama lam uNadia Dambuza. Isiphumi yaqhasha ke inhlamvu yelanga nokusuke sekuyisiqalo ke sohlelo lwesidlo sasekuseni Ekhaya Jikelele. Ingqalabutho nenqopha mlando ke yohlelo emakhaya nje ke konhlazatshe nakonquthu selikhalile iqhude kilikikiki nezalukazi ke ivukile manje siyazulazula uyazi ukuthi hey wambukela ungabe usumdala uvela uvuke nje ungazi ukuthi uyapi senza lokho imemezileka abazukulu vukani bo ilanga leze lesithelele uyabona uma ngamemezanga kumuntu omdala umuzwe sedonsa ingubo hlwi uvela usala ugodola sabona ke mbukela igama lami nguNonxolo wakwaMwala uMantshinga ihlabanga nelimhlophe qwa intokazi yale ondini ngasesishamthetho sesifundazwe esidala ake sibheke indaba ehamba phambili embukeli kuleli hora. Bekungomunye wodwa izolo kuncwatshwa amalungu omndeni wakwaMsimanga ayisikhombisa eRosbom eMnambithi KwaZulu-Natal. Lamalungu ashona ngesikhathi kugasela ikhukhula kuleya ndawo. Izolo bekubanjwa inkonzo yesikhumbuzo kaMbongeni Ngema eThekwini. Ama-Proteas alandela ngemuva emidlalweni we-test njengoba etholene phezulu ne-India eKapa. Belibhalwe emehlweni usizi ebantwini abebethamele inkonzo yomngcwabo wamalungu ayisikhombisa akwaMsimanga eRosbom eMnambithi KwaZulu-Natal izolo. Lamalungu omndeni wakwaMsimanga ashona ngesikhathi kugasela ikhukhula emasontweni edlule. Lomndeni wehlelwa yife elimnyama njengoba imoto eyayihamba amalungu ayo yakhukhulwa amanzi kanti ithimba labatakuli lakwazi ke ukuthola isidumbu sika Vincent Msimanga unkosikazi wakhe ingane ezimbili umfo wabo kanye nomshana. Phakathi ke kwabebethamele inkonzo yomngcwabo imeya yomasipala iAlfred Duma uzama SABC kanti ke lomndeni uyisihlobo sesangoma sezulu esiuza kwethu ke lapha eSABC umkhushulwa kwaMsimanga. Bekungusizi nomunye wenkonzo nesikhumbuzo engqalabutho emkhakheni wezemidlalo eshashalazi nakwebezobuciko jikelele Mbongeni Ngema. Ihlobo nabangani ebeyisinayidedelana njengezikhulumi kule nkonzo zilituse ngazwilinye iqhaza likaNgema kwezobuciko nasekuthuthukiseni umkhakha kuleli. Inkonzo yesikhumbuzo kaNgema ibibanjelwe ke eThekwini eDurban Playhouse kanti kulindeleke ukuthi abekwe endlini yakhe yokugcina ngoLwesihlanu. Usazozalwa umuntu oyofika ezingeni likaMbongeni Ngema uma kuza ekubhaleni nasekuqondiseni imidlalo yeshashalazi kanye nokuqamba izingoma kuleli nasemhlabeni ngokubanzi bawo. Lokho sikusho ngoba akekho nje ongalalavuke abhala umdlalo ohlabahlosile ufuze osihloko sithi Sarafina, Sabela, Woza Albert neminye. Yonke ke imidlalo ihambisana nonqambothi lomculo okuyisandla sakhe umfo kaNgema. Kule nkonzo yesikhumbuzo uVusmus Gumede obeyiphimbo lomkaNgema unompumelelo uMagumede Ngema uduse kubambisana phakathi kwakhe nomyeni wakhe. Kuningi ezidlule kukho starting from when we met 17 years ago to this day when I have to make peace that you have left me. In as much as kubuhlungu, I have to thank you for loving me, for choosing me and protecting me to this day. You respected me. You respected the fact that I am not a famous person and supported my decision to lead a private life.
ababe nenhlanhla yokwakha ubuhlobo noNgema kuze kube namhlanje basalibabaza ikhono lakhe kwezobuciko. Khumbula siqala ukuhlangana. Bengicela ukubona umuntu ebhala ingoma within 30 minutes. Ingoma phelele. Ajayi Mathiba bamba kanje ngicela ungithi yenzele lento le ama chords lawo. Thatha incwadi. Ukufumana intethelelo baba isono sami sikhulezweni mina nganuwa isisangoma. Kusobala ukuthi uNgema akayena umuntu kazana nje nakho phela inkonzo yesikhumbuzo sakhe ibihanjelwe nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma othi izwe linqunu ngokuguqa kaNgema. Ngithema ngizwa ngathi awubengasahambi nathi amakhehla ke madoda. Ihambelana lensizwa. So sale siba yini eSouth Africa ngaphandle kwaMbongeni Ngema. Ubani osezokwazi ukuqoqa into zomlando akwazi ukwenza into yakhe ibenhle njengoba kade nibona lezi ngane zenza la. Kanti uNdunankulu waKwaZulu Natal wethembise ukuthi bazobambisana namaciko okufukula lomkhakha obukeka unganakiwe. Sifisa nje ukudlulisa ukuthi umsebenzi wokuyenza isiqiniseko sokuthi our industry but also our artists are recognized and also given an opportunity to play their role in this democracy and in this transformation. Siyokwenza ngakho konke ukuthi kuyenzeka. My name is Mbongeni Ngema. I'm an artist. I'm a creative artist. Mfoka Ngema ungulube ziyawona ukukhisi ngokuthathaza ufaka odakeni indeleke ukuthi abekwe endlini yakhe yokugcina ngoLwesihlanu. Izindabeni ze-SABC ngingunqubeko Nzimande. Nomungangidlisa sekuyafana hambi yona ndumuthi letha kimintando ngigade ijazi tani ngidlise mina vele ngingowakho ishala kabuhlungu. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lesufi uthi kufanele ukuba amagqala afana noGqirha Peter Magubane akhunjulwe ngokuba afakwe kwinkqubo zezikolo. Lesufi uthethe oku ngethuba endwendwelo usapho lakwaMagubane. Lapha kuhlonishwa iqhawe lomzabalazo. UDokotela uPeter Magubane uchazwe njengomunye wabantu ababalekile lomlisa owalwa ngesikhathi sobandlululo waphinde wasebenzisa uthando lwakhe lokuthwebula izithombe ekuqinisekiseni ukuthi ziyagcineka izenzo zonya ezazenziwa ngombuso wesikhathi sobandlululo. Magubane wabekezelela ukushawa abakwaZidlodlo futhi wachitha insuku ezingamakhulu amahlanu namashumi ayisishiyagalombili nesithupha evalelwe yedwa. Nobody at that time would have thought a camera would make such a difference. Many at that time thought a stone will make a difference. Certainly Panya was one generation, believed that it's a stone that must hit a mellow yellow. Ndunankulu wasesifundazweni iGauteng uPanyaza Lesufi uthi inkakha zomzabalazo kufanele ihlonishwe ngokuthi kuqhakambiswe imisebenzi yazo einhlelweni zezikole. For the legacy to stand, we still want to argue very strongly that the history that our children are learning in our classrooms now must be overhauled. If that history does not have the name of Dr. Magubane, it's not history. Umndeni wakwaMagubane uyohleza umkhumbula. We are also very proud that we are sharing our father with the whole nation. My father has done so much for the nation. He was very, very passionate about whatever he did. Kusenjalo uNdunankulu waseGauteng uthi sebelinxusile ihhovisi likaMengameli ukuba limfihle ngokukhethekile esifundazweni.
Uhulumeni waKwaZulu Natal uthi okungenani bangamashumi amathathu nomuva abantu abashonile ngesikhathi kuhlasele imvula enamandla ehambisana nezikhukhula kulesifundazwe. Kusenjalo ke isigameko sasemnambithi sidlule nomphefumulo wabantu abangamashumi 23 bese kuthi ke eshowe khona mbukeli kucekeleke phansi amakhaya ngama40. Ngemuva kwezinsuku ezimbili kudume izulu ngendlela esabekayo kwadaleka umonakalo eshowe enyakatho yeKwaZulu Natal imindeni eminingi ikhathazekile njengoba kucekeleke phansi amakhaya ngama40 kanti ezinye izakhamuzi ziphoqeleke ukuba zihlale komakhelwane. For now we do have 2 people who lost their lives and also the damage which was caused by the heavy rains. We do have 38 households that are damaged. And we are still collecting the data because we understand that our municipality is very big, so the reports are still coming on. Iziphathimandla zibike ukuthi ingane ishonele endlini emva kokubusiswa umphezulu kanti nelinye ilungu lomndeni lithintekile. Kusenjalo kuyaqhubeka ukuthungathwa komfana oneminyaka e15 olahleke ngesikhathi yobhukuda. Akukahle kakhulu more especially kubafowabo because ubebhukuda nabafowabo and mabengichazela istory it is not as if ubebhukuda ehamba phambili kunabo ubebhukuda nibekanye nabo lumthathe phakathi kwabo ulwandle bazama ukusiza washo ukuthi lufuna ukubathatha bonke and kwaze kwasuka namanye ama members omphakathi nawazama ukuyolekelela and ulwandle beluviolent longakhona ukuthi balekelele bamsize bamthathe isimo sikho kahle. Kuhlengwe abantu ababili abamuke nemonto emngeni river kwaZulu Natal izolo kukholakala ukuthi laba bebezama ukuwela umfula ngesikhathi imonto ivaleleka. Ukanti sewuqalile ukunyuka umthamo wemoto ku-N2 eMpuma Koloni njengokuba abantu abaninzi bebuyela emva kulandela ukuchitha iholide zokuphela kwenyaka. Ukanti ke lehlile inani labantu ababhubhe ezingozini zendlela kweli phondo xa kuthelekiswa nexesha leholide langaphambili. Ngabantu abangamawaka abashiya iphondo bebuyela kwindawo zabo zempangelo. Uhola wendlela u-N2 kunye no-R61 zezona ndlela ezibonakala ingathi zixakekile. Amagosa onyanzeliso omthetho athi ingalo yomthetho ayizohleka nehlekisayo kwabo bangayithobeliyo imithetho yendlela. uDisemba ibinyanga enzima kakhulu kodwa ke kumele sothulela umnqwazi amagosa yethu athe asebenza ngokuzinikela abasebenzisi bendlela abathe bathobela imithetho endlela ngoba inyaniso ukuba ukuza kuthi kangoku senza ngcono xa uthelekisa lixesha nonyaka ophelileyo kodwa ke asingeziqhwabela izandla kakhulu ngalonto ngoba siyazi inhlungu abantu abaninzi abakuyo abathe baphulukana nezihlobo nezalamane ngelixesha. Ukanti abaqhubi bathethe benje njengemeko yendlela zephondo. Ndisikhusela ngodriver kakuhle qala okwesibini ndiyajonga ndiconcentrate ndibophe namabhandi yonke into yami right. Asilungi kwezi zinto ziselwayo sibamba ispeed ndithomaza ezo zinto esenza sibe right. Abasemagunyeni bathi sizokunyuka umthamo wezithuthi ezindleleni de ibe iveki ezayo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC Ekhaya Bridge. Kanti ke mawethu njengoba besesitshilo ekuqaleni sithanda kaloku nixhobisa ngakho konke ngayi ngendaba kuphela ngoku ke siniphathelela uqikelelo lomozulu.
siphinde sikwamkele kwakhona usabukele Ekhaya Jikelele. Kanti ke ngomhla we-18 kweyomqungu ku-2024 isebe lemfundo esiseko kulindeleke ukuba linikeze ngokusesikweni iziphumo zemviwo zematriki. Oku kuthetha ukuba amaziko emfundo ephakamileyo kuza kufuneka amkela abafundi abatsha ngaphezu kwabafundi abaza kuqhuba nezifundo zabo. Mihla le abafundi baqhankqalaza bekhalazela izikhewu zokufunda, imali yokuhlawula indleko zabo njalo njalo. Uqonda ke izicwangciso zesebe lezemfundo malunga namalungiselelo okuqala onyaka wokufundisa nokufunda samkela uIshmael Mnisi osisithethi sesebe lemfundo ephakamileyo. Ishmael Mnisi mandikwamkele enkqubeni Ekhaya Jikelele. Nadia mangukubingelele nami ngijabula ngithokoza kakhulu ukuba khona kwekhaya Jikelele. Enkosi. Masiqale apha senilungiselele kangakanani? Siyayazi ba i-results ze-matric ziyaphuma kule veki zayo kwezi veki zizayo. Senilungiselele kangakanani ukwamkela abafundi abatsha? Nadia ngonyaka nonyaka ngaphambi kokuba siphothule unyaka siyayehlangane namanyuvesi wethu, sihlangane namakoleji ukuze silungiselele unyaka ozayo. Nakulonyaka lo senze njalo, sihlangane namanyuvesi namakoleji wethu, saphinde futhi sahlangana nesikhwama sika NSFAS ukuze esisona ezokwazi ukubonelela izingane ngemali zokufunda onyakeni. Zonke lezikhungo zethu zilungiselele kahle ukuthi zizokwazi ukwamukela izingane ngonyaka ka-2024 ngoba siyazi ukuthi awasangavuli amanyuvesi wethu, silindele ukuthi avule after i-15 kodwa amakoleji wona aqalile ukuvula ayoqala ukuvula from next week ngoba bona basebenza ngama-tri semester nama-semester. Kodwa kuzo zonke lama institutions azilungiselele kakhulu ukuthi amukele izingane for 2024. U-NSFAS nawo ekuyisikhwama esethu esaziwayo kakhulu ukuthi yisona esibonelela izingane ngemali, azange savala ngonyaka ka-2023 and then namanje sikhuluma bazama yonke imizamo ekhona ukuthi izibonelelo ezingazange zakhokhelwa zama-student ku-2023 ziphothulwe before u-15 zikaJanuwari. Bazaqala babhatala amatyala akulonyaka kupheleyo. Kodwa ke phambi koba kuphela unyaka bekho kwabakho isankxwe kuthiwa uNSFAS ingathi uzayinciphisa imali. Ingaba kunjalo? Cha, akukho njalo. Into ekhona ukuthi siyazi ukuthi uhulumeni Jikelele umemezele ukuthi kuyoba nama-budget cuts kumasebe wonke. uNSFAS kuyelinye lamasebe kahulumeni azochaphazeleka nawo ekutheni imali iyehle isibonelelo mali ku-NSFAS ngonyaka wona lo ka-2024 esikubhekile and ungqongqoshe usakhulumisana nongqongqoshe uDokotela uNzimande, usakhulumisana nongqongqoshe uGodongwane ukuthi bazame ngayonke imizamo ekhona ukuthi isibonelelo esizoya ku-NSFAS singanciphiswa ngoba sinceda izingane ezintuleke ezivele emndenini entuleke kakhulu eNingizimu Afrika and ukusinciphisa sibona sengathi lenani ebekade likhokhelwa ngonyaka ka-2023 kuyi-1.1 million sibona ngathi lizoncipha kakhulu uma isikhwama singathi singayehliswa kakhulu. So sisazozwa ukuthi ungqongqoshe bakhulume kanjani kodwa into i-Department Higher Education and Training ecele kakhulu ukuthi ungqongqoshe uGodongwane makathi ukuyibheka ngeswelinye le ndaba yokunciphiswa kwemali ka-NSFAS. Mnisi sisathetha ngamakhaya angathathi intweni. Ndicela sithethe ngalomba wokuba abafundi ngokufuneka basebenzise ezobuchwepheshe ukuze bafake i-applications zabo. Kuthiwa mabangayi ezikolweni kodwa mabangene ezifonini bafake i-applications zabo. Nithini ngabantu abangathathi intweni abahlala ezilalini abangenanto kodwa bayafuna ukufunda? Amanyuvesi wethu ba-encourage kakhulu ukuthi izingane zi-apply online ukwenzele ukuthi kungabi nesiphithiphithi uma unyaka uqala and futhi nokuthi ama-applications wabo akwazi ukubhekwa ngaphambi kokuba izingane zifike esikoleni. Uma izingane seyifika bese yazi ukuthi inendawo yokuhlala futhi nendawo yokufunda isenikeziwe. Lokho kwenzela ukuthi unyaka okwazi ukuqala ngesikhathi lesi abeza besinqume ngaso abaholi bamanyuvesi futhi namakoleji wethu. Kodwa kukhona lokho esikubiza phecelezi ngesilungu ama-walk-ins kwezinye izikhungo ayavumeleka ukuthi abe khona
and siyazi ukuthi akusuwona wonke umuntu okwaziyo ukusebenzisa ubuchwepheshe be ICT ukuthi bakwazi ukuapply kodwa azomemezela ke ama institutions wethu lawo azovumela ama student ukuthi akwazi ukufika bakwazi ukubanceda labo abangeke bakwazi ukusebenzisa ubuchakachaka be internet futhi ne any social services. Esimemezelo uthi bazabamemezela abantu ukuze bayazi babangaya okanye bangangayi na ezikolweni. Ni plan usenza njani esimemezelo? Sizofika njani kubo? Well, unyaka nonyaka amanyuvesi wethu akhipha i-statement ezishoyo ukuthi welcome ama students ukuthi bafike ngesiqu ekhungwini nokuthi bangafika nini nokuthi bangaya kuphi. Lokho siyagqugquzelela kakhulu nathi siyisebe kuma student ukuthi mabalinde ikhungo zikwazi ukuthumela loyo mbiko ngaphambi kokuba basuke baye khona ngoba lokho kungabafaka enkingeni kakhulu ezokuphepha uma ufika bangazi ukuthi uzofika uzohlala laphi ulalephi futhi siyazi ukuthi iningi labo baze baswele nento yokudla so kungakho sithi mabalinde ikhungo zimemezele ngaphambi kokuba basuke emakhaya baye kulezo ikhungo. Imithetho abantu abamele abafundi amaqembu afana ne-SRC baniyeni thethathethane nabo ukuze niveke abanzi ba eyona nto ifunwa ngabafundi yintoni na okanye mhlambi niyazikhethela nizidecidele. Cha siyahlangana kakhulu nama unions amele abafundi wamanyuvesi siphinde hlangane nama TVET colleges representatives lokho sikwenza ngoba siyazi ukuthi ama unions of students o SRC kanjalo babaluleke kakhulu ekutheni sazi idingo zabafundi so lokho sikwenza hoqo ukuthi singabashiye emuva futhi sazi nokuthi ama views wabo athini ngezinto ezahlukahlukene eziaffecta i-student and futhi siphinde hlangane nama university management and TVET college principals ukuthi siqondise ukuthi lokho ama student abakufunayo amanyuvesi ayakwazi futhi nama TVET colleges ayakwazi ukuthi kwaze ukuba nokusebenzisana. Ingaba zikhona mhlawumbe izinto esenizicwangisile ezizakwazi umelana nezinto ezinothi zivele ngoba siyayazi ba xa kuvulwa izikolo kuzaba khona uqhankqalazo. Ukulungiselela ekuvuleni kwezikole ngalendlela sesichaze ukuthi siyasebenzisana sisonke ku post school education and training sector ukuze sazi ukuthi yiziphi inkinga esikhona sikwazi ukuzigwema ngaphambi kokuba zingafika khona kuleyo ndawo kodwa futhi siyazi ukuthi kukhona ezinye izinto ama student abafila ukuthi bafila kakhulu ngazo ukuthi mhlambe babhikishe lokho nakhona sithi noma bakwenze responsibly bazi ukuthi kukhona ezomthetho kufanele ukuthi balandelele yonke leyo migomo ukuze babonise ikhalazo abanazo kodwa sayesisho ukuthi iminyango yethu ivulekile ngasonke isikhathi ungqongqoshe uNzimande uyasho ngazonke inkathi ukuthi uma kukhona lokhu ekukhathaza i-student mabaxhumane nathi baxhumane nabaphethe amanyuvesi namakolleji ukuthi sibonisane ukuthi umbhikisho kube into yokugcina esingaze sicabange ukuthi siyenze. Njengesebe zemfundo ephakamileyo ngaba ungathi mhlambi ninazo inhlelo eninazo ezindaweni ezahlukeneyo ukuze mhlambi umntana ofunda umatric kulo nyaka azazi abe nendlela ayaziyo into bana kwenziwa ngohlobo ukuze ndiyongena kwisikhungo semfundo ephakamileyo. Ngaphakathi konyaka sinohlelo esiluhambisayo siyisebe lezemfundo ephakeme esiya ezikoleni lapho sifundisa khona ngama career choices akhona kuma university kuma TVET colleges ukuze futhi nama community colleges lokho bekade besikubiza sithi adult based education nakhona sibonisa amathuba akhona ukuthi bangajoyina enye lenhlaka esinazo ku Department of Higher Education and Training futhi sike sibabonise nama sitters ukuthi i-training ehambisana nama sitter icala kuphi igcina kuphi and ziziphi izinto fanele babe nazo ukuthi bakwazi ukungenelela nakhona la kuma sitters ikakhulukazi i-vocational and training education ezinye yezinto esizibeke kakhulu siyise. Ungathi nomyalezo onobhekisa ku university zelinqaku nakubafundi? Sithi kumanyuvesi wethu uma bevula sicela kakhulu ukuthi bamukele abafundi abaqualifyayo ukuthi bakwazi ukungena kumanyuvesi
abathola isibonelelo esivela ku-NSFAS bayazi ukuthi senze ukulungiselela nabo ukuthi i-registration ingakhokhelwa mhlazane u-NSFAS ucede ukwenza ama-assessment wabo izokwazi ukuthi ikhokhele ingane ezibonelelwa u-NSFAS. Sithi futhi endabeni ezokuphepha uma ingane ifikile mabaqiniseke ukuthi bayaphepha uma baseyikhungwini zethu ezemfundo ephakeme ngoba sabona kunya kudlule ukuthi kukhona abantu abaxwaya abantwana uma sebafike kulezo khungo abafuna ukukhwabanisa ngendlela esithize. So sicela kakhulu ukuthi mabasebenzisane no SRCs, basebenzisane futhi namaphoyisa ukwenzela ukuthi ikhungo zethu zibe indawo ephephile uma unyaka uzocala. Ayikho mhlambe enye indlela abafundi abanokwenza ngayo ngoba eqaleni abafundi xa befika esikolweni bafike bafaka i-application abazi walk-ins. Ingxaki ke ngoku iba indawo yohlala. Mandithi ndiphume eNgcobo ndizapha eGauteng andinayo indawo yohlala kodwa ndizofuna isikolo. U-NSFAS akayikhuphi imali. Iqala apho ke uqhankqalazo. Ayikho enye indlela mhlambe kunozanywa kulungiselelwa abo bantu banjalo. Kungakho sithi uma ingane isuka ekhaya mayazi ukuthi iyofikela kuphi, ingasuki ingazi ukuthi iyolalaphi iyodlani. Because uma behlele kahle ikhungo zethu zizwazi ukuthi uyeza usuke endaweni ethize and bakulungiselele nendawo lapho uzokwazi ukulala khona. Kungakho sithi ngaphambi kokuba ingane idedelwe ekhaya makwenziwe sure ukuthi lezo zinto sezilungisiwe. Umuntu angasuki athi hayi ngizobona phambili ngoba lokho kuyingozi kakhulu. Hayi ke enkosi kakhulu bawumnisi ngexesha lakho nasentsini. Ngiyabonga. Babukeli nizivele ke uba lungiselelani kaloku abantwana benu xa bezawuya kwizikhungo zemfundo ephakamileyo umntana angayi nje kuye nee-applications ke zikhona izinto ezilungisileyo ngu-Department of Higher Education ukuze ancedisane nabantwana ukuze kaloku bangene esikolweni kakuhle kulo nyaka umshaka 2024. Bukele ke lowo bendithetha naye bengu-Ishmael Mnisi osisithethi sesebe lezemfundo nobecacisa banzi ngezicwangciso zokuvulwa kwesebe lezemfundo ephakamileyo. Ngoku basithi qhwi evenkileni ungagungqa. Lona lizobuya namhlanje na Siphinde sikwamukele embukeli lapha ekhaya Jikelele. Iyangcwatshwa kusasa ingqalabutho yomculi noma kade bona umlingisi Mbongeni Ngema. Lenkakhaya emidlalo eshashalazi yashona ingozini yemoto elusikisike esifundazweni Eastern Cape ngomhlazi ngama-27 enyangeni edlule uZibandlela. Lapha ke endlini zokusakaza sivakashelwe olunye uqoqo lomculi nenqalabutho ubaba uMoses Ngwenya weqembu iSoul Brothers uBlack Moss usivakashele ke khona la endlini zokusakaza. Ulele uziyawona ukhisi ngokuthatha zofaka udakeni. Dadwethu inzima kakhulu lento evelele umfoka amadlokovu. Isithusile sonke esimaziyo sikasebenza naye futhi. Yabona azange silale nje mhlabe ngifonela nami bangifonela around about 9:10 ebusuku. Angakholwa firstly then I had to call abanye abantu. Njengomfowabo uNhlanhla Ngema uyena waconfirm ukuthi ngempela kunjani. Qiniso baningi abashaqekile Black Moss akusuwe wedwa bashaqekile abantu. Wamazinini ke nje ke uMbongeni Ngema ngiyacabanga ukuthi nje nazana kudala. Kudala kakhulu man uMbongeni ngisahlala eDube lapha ngabo 1985. Bengine studio sami nje egarage la ngihlala khona. Wafika hamba nosisi Ostela Khumalo noMandisa Dlanga. Wafika ke wathi yazi Ngwenya ngiyawuthanda umculo wenu and ngifuna sirecord iculo lami. Wathi ufuna ukurecord ialbum. Ngamangala ukuthi lo muntu phela mina ngimazi actor enza ama theater and stuff. Ngangakholwa nje kahle ukuthi lento ayikhuluma iqinisile. Yabona nangempela ke sangena e-studio sami sincane nje bengina studio sa 4 track yabona lokho akudala nje yabona into ezincane
wayicula le ngoma ayi ngabiza usicelo ndlela ubesidlalela i-bass guitar sazama ukumlandela ukuthi lento ayicula ngoba futhi i-different nyana kune-style se-Soul Brothers. Yes. Saqhubeka sareheza naye ayi kwathola ukuthi iyahlangana lento yahlekisa ke futhi it was like a joke thina yabona and samthatha umbongeni sarekhoda kanti ngenhlanhla ingoma yokuqala sarekhod yona isitimela sasezona lezi esidume njengamanje phela yi-signature yakhe umbongeni kakhulu nayo besho nje even esezohamba last year asho ukuthi eBramos Band fanele senze enye isitimela sasizola number 2 yabona wathola ukuthi ke naku sekwenzekile yashiya lilahlekelwe kakhulu izwe ngokuguqa kwambongeni ngoma phela kukhulu izinto abezenza ziningi Black Moss kakhulu hayi emculweni kuphela nakuma theater lawa yabona nalokukhompose indlela eyakhomposa ngayo ayifani bekuyindlela yakhe yedwa ibengafani namanye artists siluzela kakhulu la South Africa ngombongeni I mean sekuhamba ubaba umbongeni kwahamba ubaba David Masondo kwahamba uJoe Mafela impela seyahamba manje amaqhawe lapha eningizimu Afrika amaciko alimala kakhulu South Africa angazi into ezithiwa nde but ke so thina makuthanda uNkulunkulu makuyintando yakhe intando yakhe yes kade sibonile ukuthi izolo bekubanjwe ke inkonzo yesikhumbuzo lapha eKwaZulu Natal ePlayhouse ngibonile uKhanyo lapha becula amaculo koSarafina uyabuka ukuthi Khanyo babebancane beqala iSarafina baningi abantu babumbongeni ngema aveze amatalent abo banika amathuba abakwazi ukuyiphilisa baningi kakhulu ingane lezo olelethi nabo oKhanyo labo mina ngibazi bese bancane ngazo leminyaka yabo 85 86 yabona benza iSarafina le besingazi ukuthi kofika lesikhathi basacula njengoba benza njengamanje and ubabungema ushona nje uphuma emncwabeni womunye ababesebenza naye bakhona noKhanyo kulomncwabo lapho yebo kuyohlonishwana kuyophelezelwa yena ukuthi ihambe kahle mina ngabhalela umfana umlungu lo beshalele emonto abalemene ngayo washo ukuthi engwenya umamshila ushonile ngiyamaza umamshila ngoba benginokusebenzisana nabo umbongeni kwamanye project akawenzayo yabona ngawangitshela lo mfana ngathi kunzima ngamina ngikuthi akabe ngisegoli wathi bona bazohamba ngeweekend nombongeni kanti mabebuya kuzokwenzeka lenhlekelele ewumshophi ebhlungu kakhulu wonke umuntu uphatheke kabi yini mhlawumbe engenziwa nje ikakhulukazi mhlawumbe lapha esifundazweni kwaZulu Natal ukwenza isiqiniseko sokuthi umlando nempilo kababa umbongeni iyakhunjulwa uhlezi igama lakhe lihlezi liundaba mlonyeni I think i-arts yase-KZN kufanele liyenze likhulu ngempela ngombongeni ngoba usize kakhulu igenge eqhamuke Natal yabona nakhona la eGoli batholile abanye wabasiza but iningi labo liqhamuke eKZN kufanele benze nje into ebonakalayo ngegama likaMbongeni bazame mhlambe khona izolo ngimzwe ethi iPlayhouse fanele ishintshe igama lethiwe ngayo umbongeni ngema ngibona kukuhle kakhulu umqondo omuhle kakhulu nanokuthi yini ezinye indlela abangazenza ugcina umlando nje wakho babungema khona lapha ya I think indaba zama-play ne-theatre le fanele impela bathola abantu bazoqhuzela ngoba lento iletha ama-talent umuntu angeke azi ukuthi una-talent loku-actor noma lokucula noma lokwenza ufuna umuntu khuphula ambone ukuthi lo muntu una something angayenza ngelinye ilanga esivakashele babu umbongeni ngema la e-studio sethu Black Moss wakhuluma ngodaba lokunganako kwama-artist siphinde futhi saba naye babu Fred Igwala naye kade sivakashele naye wakhala ngento efana akhala amaciko ukuthi awanakiwe yebo lokho baqinisile abafethu kukhona ukunganakwa uyazi ukubukela phansi thina especially esicula maybe ngelimi lesintu yabona khona unganakwa kunakwa mhlambe labo bacula ngesilungu yabona siyacela ke mhlambe kwabaphethe la South Africa uka nje thina siso brothers sesina over 46 years sikhona la emculweni yabona siyacela ukuthi mhlambe nathi sibadala nje abasibonelele ukuthi lento esiyenzayo ingapheli naye mangabe liqhubekele phambili yes kungaba izinto ezifana noma programs zokufundisa ukugcina ngoba uthola ukuthi uyabona ukuthi mangabe sekuhamba
ingqalabutho kusala akho lutho okugciniwe laba abanye abalandelayo into esafana nasa library reference of some sort into esingabuyela kuyo yes ukuthi babenza kanjena bona kuvele kushabalale kuphele ngathi beningekho yes iqiniso lelo ngoba manje lo mculo wesintu special la South Africa njengombhaqanga lo noma ukhala use overseas noma ukuphi emhlabeni wonke jikelele but kuyaziwa ukuthi umculo wase South Africa ngoba ayikho enye indawo isound yala eningizimu Afrika Baba Black Moss mhlawumbe nje ke ungathini amazwi uzomkhumbula kanjani nje ngoba ngiyazi ukuthi abaningi bamchaza nje umuntu ube nomoya omuhle ube njani wena nje ungakhumbula mhlawumbe ikhadi zenu ngesikhathi nindawo inye nobabili ungathi nje uzomkhumbula kanjani iziningi into engizomkhumula ngazo umbongeni vele ama jokes all the time ethanda kabi ukuhlala ukujajuliwe futhi ufuna uba se studio all the time mina bengithanda ukuthi ngoba befuna ngimfundise lento ngoba beyithanda kakhulu njalo bengivakashele bethi hayi mozo sami se studio asabi sodlala ingoma ethize thothi ezinye sizindala kakhulu angisasikhumbuli but ke sofaka iCD sizidlale ajabule kakhulu lapho uthanda umculo kakhulu especially nalowo Soul Brothers futhi amazwi nje kokugcina mhlawumbe amazwi ngadlulisa emndenini abanganini kanye nje nama fans abemthanda kakhulu baba umbongeni ngizothi kubona bafethu silahlekele sonke umbongeni ubeyiphila la kulomculo wesintu kanti futhi kunalama theater bekawenza ngithe emndenini wakhe akwehlanga lungehle abalale ngenxeba nathi silahlekelwe siyama-test artist song yes sibonga kakhulu ke baba uMose Black Moss ngesikhathi sakho sikufisele nje konke okuhle nosuku oluhle siyabonga siyathobeka ngokuthi uzohlanganyela kanye nathi la ekhaya jikelele siyabonga nawe siyabonga umbukelekelo bekuMoses Ngwenya uBlack Moss weqembu iSoul Brothers besixoxisana naye nje ke ngezikhathi esikhumbula ubaba umbongeni Ngema okwamanje nje ke mbukeli sothi qhu eyidolo siyabuya kodwa ke emva kwekhefu noma ungangidlisa sekuyafana hambi yona ndumuthi letha kimintando ngigaxe ijazi dala ngidlise mina vele ngingowakho ishaya Siphinde sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi sesiligoqa lapho nje ke ihora lethu lokuqala sibe nengxoxo nje ke ngaphambi ukuthi sekhefini nobaba uMoses Ngwenya weqembu iSoul Brothers uBlack Moss bambiza ngoBlack Moss ubezokhumbula nje naye ubaba umbongeni Ngema odlulile emhlabeni ngezikhathi zabe esho ukuthi wahlangana kanjani naye emchaza ukuthi umuntu enjani ukuthi uzomkhumbula kanjani hayi ngempela yabona ethi hayi ubemthandela istudio sakhe esincane nje ethanda le piano ayishayayo baba uBlack Moss impela cha umkhakha uyaqedisa isizungu ushayeke nje udume lwengozi abantu bashaqekile nakusasa ke kodwa kuyabekwa ke endlini yakhe yokugcina nje simfisela nokuthi ngathi ke konke kungahamba kahle kukhanye namalungiselelo omncwabo kuqhubeke ngendlela kuhambe kahle mina ndikhumbula nje ubukela iThe Zulu edlala yedwa nje zwi wayibetha noxolo waqala nje 2 hours yonke futhi nje italente belikhona futhi akekho ophinde akwazi ukufika kwikhalifa yakhe kunzima istandard sakhe siphezulu kakhulu noko silahlekelwe sekuMzansi Afrika nosapho la kwaNgema ke sithi dudwini kodwa ke ngoku masijonge uqikelelo lwemozulu because kaloku siyanazi bani nizawuphuma niye kwindawo ngendawo jongani ke